Eh, sanibonani bafethu. Ngithemba ukuthi ninaphila. Ngithemba ukuthi hamba kahle usuku lanamhlanje. Eh, elami lithi ungabaxini. Ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ungabaxini. Ngisho bani-ke, ngisho labantu ohamba nabo emzimbeni. Ake sizameni ngayo yonke indlela ukuthi singabaxini uma ngabe senza izinto ngoba nawe as a person uma ngabe singaxina njengamanje angeke ufanishine kahle. Angeke usebenze kahle ngenxa yokuthi uzobe uxinekile. Nabo-ke labantu abaphila emzimbeni wakho, uma ngabe ufuna benze kahle izinto, musa ukubaxina, banikeze isikhathi nethuba lokuthi bezenze izinto. Inkulumo yami iya la ekutheni, ngifuna ukukhuluma kahle kahle ngokuphahla. Uma ngabe sikhuluma ngokuphahla, ukuphahla akufani nokuthandaza, akufani nokuthandaza. Ukuphahla kuyinto ehlukile kakhulu ekuthandazeni. So uma ngabe sikhuluma ngokuphahla, angeke ngikuchaze ukuthi kuyini ukuphahla, ngoba ngicabanga ukuthi sibaningi siyakwazi futhi namavidiyo agcwele even la ku-YouTube akhona amavidiyo naku-Facebook akhona, even ama-post akhona ku-Facebook achaza ukuthi kuyini ukuphahla. So ungafunda lapho, kodwa-ke mhlambe noma umuntu ongenalo ulwazi oluningi le-technology mhlawumbe kodwa okhona kule vidiyo obukayo. Uma ngabe siphahla sisuke sikhuluma noma ngithi ukuphahla kuyi-communication between noma i-communication between umuntu ophilayo nabantu abangasekho noma ngithi abangasaphili enyameni. Ilapho sisuke sixhumana khona nedlozi, sisuke sixhumana khona nethongo. Ngenhloso yani? Ngenhloso yokubika, ngenhloso yokucela, nangenhloso yokudlulisa futhi. Ukuphahla lokho esisuke sikwenza lapho. Khona-ke ividiyo la kule channel yami echaza kabanzi ngokuphahla ukuthi uphahla kanjani. Uma usesha nje ungena kule channel bese uyasesha uyothola indawo yokusesha bese uyasesha ukuphahla izovela. Kodwa ngila ekutheni ungabaxini labantu, musa ukubaxina uma ngabe wenza izinto. Zikhona izinto ongathi uma uphahla, uphahle everyday, 7 days a week ulokhu uphahla. Kodwa futhi zikhona izinto ongeke uphahle iviki lize liyophela ulokhu uphahlela lento eyodwa. Ngenxa yokuthi izofika mhlambe kubo njengokuthi uyabaxina. Umbono wami lo. Wena okwakho nje ukuthi uthathe okusebenzelayo kungezukusebenzela. So ngisho ukuthini mangisho nje kanje ngale nkulumo yami? Ngisho ukuthi uma ngabe uphahla, ake ngibekise, ungaphahla everyday. Kodwa futhi ngaphambi kokuba ngibekise, angiqale ngivike nansi into nansi. Kunabantu abayitshela ukuthi ukuphahla, uma ngabe sithi phahla, sisuke sisho ngenhloso yokuthi hamba ufike ucela umsebenzi. Sisuke sisho ukuthi hamba mhlawumbe ufike ucela ingane, hamba uphahla mhlawumbe ufike ucela indoda noma ucele umfazi. Abanye abantu nje enkulumweni yabo yokuphahla kusuke kuyilokho kuphela. Athozani bokhona omkhulu ngisacela ngiphi indoda izongithanda, indoda enemali. Thozani bokhona omkhulu, eyi mina ngiyicelela imoto. Akusikho mayelana nalokho ukuphahla ukuthi uzocela nje izinto kuphela. Uma ngabe uphahla, mina nje emoyeni uma ngilokhu ngikhula ngafundiswa ukuthi uma ngiphahla kumele ngibe umuntu ophahlayo, ophahla ecele izinto ezehlukile. Uma ngangithi uma ngiphahla ngeke ngisacela bokhona omkhulu ningiphe ubuhlakani bukamoya, ukuhlakanipha. Ngicela lesiphiwo nisibeke emzimbeni wami ukuthi siyibonakalise ngaso sonke isikhathi kimi, ngingasebenzeli emuva noma ngingenzi izinto ngingaboni ukuthi ziyaphi. Bengicela bokhona omkhulu ukuthi amaphupho abonakaliswe kimi aphilayo, akhulumayo, awukuphila. Kungafiki nje amaphupho amabi. Ngicela ningilwele kubathakathi. Uyabona lokhu ngisakhuluma ngento ethinta idlozi, esathinta mina. Angikakafiki ekutheni ngicela umsebenzi noma ngicela ukuphasa esikoleni noma ngicela ini. So ukuphahla-ke kulezi zinto engiyishoyo lezi engiyibala njengamanje, ngicela ukuhlakanipha kukamoya, ngicela ukukhanyiseleke endleleni yami kamoya, ngicela uningiphe amandla ukuthi ngikwazi ukulungisa endleleni kamoya. Yinto ongayenza nsuku zonke leyo. Number 2, nsuku zonke ungakhona ukuthi ubike edlozini lakho. Ukubika kuyini-ke? Ukubika kuwukuthi ngivuke ekuseni, ngigeze, uma ngiqeda kugeza sengilungiselela ukuphuma ngihambe ngiye emsebenzini noma ngiye etohini. Bese ngishona phansi ey'baneni zami ngikhanyisa iy'bani noma mhlawumbe ngishisa leyo mbhede bese ngithi, Thokozani bogogo nomkhulu, Thokozani bontombela othiyela. Sengiyaphuma njengamanje ngiya emsebenzini. Usuku lwami elangipha wona, usuku lwami-ke ngicela ukuthi lube luhle, ningivikele, ningiqaphe. Abathakathi bengabi namandla okungiqoba. Iy'ngozi namhlanje ningivikele kuzo, zingangilimazi. Ngifuna ukuthi ngibuyele endlini ngiphila bogogo nomkhulu. Nani mese nihamba nami-ke ningibheke yonke indawo. Ukubika lokho, uyabona? Sengiphahlile ngabika ukuthi sengiyahamba. Lokho ngingakwenza everyday because emsebenzini ngiya nsuku zonke. Noma sengibuya futhi ntambama, ngiyakwazi ukubuya ngithi thokozani-ke bogogo nomkhulu, thokozani-ke bontombela. Sengibuyile-ke njengamanje etohini kade ngiye khona.
usuku lami luhambe kanje, ngithi angithokoze kakhulu ukuthi nibhekile naba nami, nahamba nami ey'ndleleni ezibumnyama lapho ebengingacabanga khona ukuthi ngizondlula. Sengiyaphandla, sengiyabika ukuthi ngibuyile. Lapho nje sengihamba nje ngiyophahla, sengibuya uyoyihlambulula, mhlampe ngiqeda ngingena eshaweni, sengaba ngathi sengiyababikela ukuthi sengizolala-ke namhlanje. Ngicela ukuthi nilale nami ningikhanyisele 1, 2, 3. Lokho yinto engingayenza nsuku zonke. Ngingayenza nsuku zonke into leyo because kuyukwazisa idlozi lakho. Yingakho kunabanye abantu abathi uma besuka, even noma besuka emakhaya, besuke behambe beye eGoli, besuke behambe beye eThekwini, ethi umuntu uma sezimxakile inkinga bese ehambe eyohlola mhlampe kuleyo nyanga ayitholile. Bese efika ithi inyanga, hawu yazi wena idlozi lakho alikwazi ukuthi ula, noma idlozi lakho liyayibuza ukuthi ukuphi, alazi ukuthi ukuphi, ngoba vele uma usuka ekhaya awuzange ulazise ukuthi uyakuphi nendawo. Phela sikhumbule ukuthi amadlozi ebaphile emzimbeni wakho, kodwa akuwona wonke azosheshe ebambe ukuthi wena hayi-ke usuyahamba-ke manje sekumele siqagele lana sisukume sihambe naye. Cha, amanye ogogo abadala sebayigugela, bafuna ukuthi bebikelwe yonke into. Abanye sebezababona nasemehlweni, bafuna ukuthi bebikelwe, kumele babikele. Thokozani bogogo nomkhulu, ngiyaphuma njengamanje sengibheke ezweni laseGoli, ezweni lokusebenza. Ngicela ukuthi nihambe nami ningiqaphe indlela okube ngifike ngiphila. Ngithi mase ngifika naphambili futhi noma sengiqala ngicinga umsebenzi, ngicela ukuthi nibe nami bese nangikhanyisela. Ukubika lokho, idlozi lakho liyakwazi ukuthi kuphi. So, lokho yinto engingayenza nsuku zonke futhi ngiyaphinda namanje, ngaphandle kwenkinga, ngingayiboni inkinga. Kodwa-ke nansi-ke into okumele uyiqaphele njengamanje, noma ngifuna ukuthi siyiqaphele, ile yokuphahla ngenhloso yokucela okuthize. Thokozani bogogo nomkhulu, ngisacela ningiphe imoto, ngikwazi ukufinyelela ku-point lapha, point lapha, point lapha. Ngiyacela ningiphe imoto, noma thokozani bogogo nomkhulu, ngisacela ningiphe imali. Ngicela ngiphe imali bogogo nomkhulu. Ungasho ukuthi yani, ngicela ngiphe imali. Mhlambe ake ngithi nje mhlambe ngugogo ngithi lokho kucela izinto esiphila ngazo kubalulekile, kuhle futhi. Kodwa into okumele uyiqaphele-ke wena njengomuntu osuke uphahla ukuthi awukwazi ukuthi namhlanje, ake ngibekise, angikwazi ukuthi ngithi namhlanje thokozani bogogo nomkhulu, bengisacela ningiphe umuntu engizomthatha ngimenze umfazi. Ngiyomfaka kulela khaya leli ngilivuse lime ngey'nyawo. Bese nakusasa ngizofika ngisho the very same thing. NangoLwesithathu ngisho the very same thing. uLwesine ngisho the very same thing. Kubukeka ngazuthi manje labantu ngiyabajaha noma ngiyabaxina ngoba ngalesi sikhathi ngikhuluma ngeli Thokozani, ngicela ngiphe umuntu okanje kanje kokuqala. Uyabona? Into ekumele ngiyenze mina ukuthi ngilinde impendulo, ngilindele i-sign mhlambe, ngoba lokhu uphahla njalo ugcine usuyigeja nale sign abasuke bekuphendula ngayo. Hleze ngabe bekuphendula ngephupho, ungahlezi ulindele iphupho ngaso isikhathi mawuphendula. Kodwa ngithi mina mawuphahlile laba bantu bapha ithuba, ungabaxini. Makhosi, bapha ithuba yithi mawuphahlile bese uyalinda. Angeke ngikalele mina ukuthi ulinde iy'nsuku ey'ngakhi, kodwa ngowaziyo ledlozi lakho likhuluma imva yesikhathi esinganani bese uyalinda, ngoba ngalesi sikhathi uphahla usuke ufana nokuthi uyalithuma wena. Uyasuka mhlambe lowo mkhulu wakho okuphethe, uyahamba uye ezweni lethongo, ufike uhlala phansi namanye amathongo angekho emzimbeni wakho. Ufike uhlala phansi nawe uyakhuluma. Cha, bosibani manyana, umntwana uphahle, uthe uma ekhuluma wathi ucela ukuthi ephiwe umuntu azomenza unkosikazi kulela khaya evusa ikhaya. Uyabona? Le nto kuba i-discussion, bayadiskasa labantu bebonke behleli ndawonye. Cha, omunye uyaphikisa la aphikisa khona, omunye uyavuma, hayi mina ngithi asimpheni, omunye uthi hayi mina ngithi asingamuphi. Kusese inkulumo mpikiswana noma ngithi i-dialogue between laba bantu. So, uma uzophinda futhi ngalo suku olunye olulandela wena, semthambo usula futhi usulokhu uyaphinda uzenze nakubo kuba ngazuthi uyabaxina, yabona? Phahla ulinde impendulo. Bayothi sebekukhulumile ngalowo mpendulo, sebezwene ngento eyodwa, bese iyabuya impendulo. Hleze futhi kungabuyi impendulo, hleze nje kufike lowo muntu wesifazane ethi gqi kuwe nje, umbone nawe ngezenzo ukuthi hayi cha, noma kungasiyo umuzwe ukuthi hayi ufanelekile-ke lo ukuthi uyongena kuyo. Lena uyabuyela kubo usuyophahla. Cha, ngacela ukuthi bogogo nomkhulu, ngakubona ukuthi kuvela umuntu wesifazane okanje sengimtholile, sengicela ningiqinisekisele ukuthi ngabe nguye yini lo nimthumile noma ngidle ningitholele ukuthi azogana ekhaya, seyenzekile. Kodwa manje mangizoloku ngihlala ngiphahla ngento eyodwa, ngilokhu ngibacina ngento eyodwa, nabo bayogcina bedideka noma ngithi bazogcina sebefila ngazuthi uyabajaha. Ayi waze wasijaha bona lo, akakama kancane. Uthola nje usuphahla ngosuku lwesibili, lo gogo omthumile akakafiki nasethongweni lapho kuyohlala khona phansi kukhulunywe. Ngoba phela emzimbeni wethu awuphahli uthi hey, ngibiza wena mkhulu Zakewu, ngicela ungenzele ukuthi bese uvele umkhulu Zakewu usukuma nje kwenzele same time. Kodwa ukhumbule ukuthi akunamkhulu Zakewu yedwa emzimbeni wakho, baningi labantu. Kusamele behlale phansi bebonisana. Ethi omunye hayi mina lo mntwana angimniki,
lokhu akufunayo ngoba ngamcela ukuthi akayongidlela igobongo eliwukuthi wangaya. So angikwazi ukumnika until ezenze lelo gobongo. Uthi uphahle mhlawumbe ucela umsebenzi, uthi usuyaphupha ebusuku mhlawumbe uphupha kunamaqanda afile nje, amagobolo namaqanda afile. Mhlawumbe uphupha udla igobongo, uphupha ukuhamba. Sithi mase sihlaza iphuzu sithi hayi wena kumele udle igobongo. Ilela gobongo lalifunekile waliziba wena. Usulizibile. So asiyijwayezeni bafowethu ukuthi uma ngabe senza lento ethiwa ukuphahla siyenza ngendlela kanjani. Ngiyaye ngitshela abantu abaningi abaseduze kwami nabantu abangaziyo ukuthi abayiqhube kanjani lento ukuze izokwazi ukuthi izwakale kahle. Kusho ukuthi uma ngabe ukucelile into yilinde, yilinde ngoba njengamanje mangasuka ngithi kuwe hamba mhlawumbe uye kumzali ongizalayo ufike uthi mama ngicela imali, mhlawumbe ethule ngakuphendula usefonini, uphinde futhi yebo ngicela, ulokhu umgcizelela ngento eyodwa eningi uzogcina usumcasula naye uzocasuka awusothi uzokuhamba ngoba usuyangi-frustrate. Yingoba akumele umxine, uyabona ukuthula kwakhe mhlawumbe ehlezi usacabanga impela ukuthi okay le mali ayicelayo ngizoyithathaphi njengoba ngizoyihlanganisa kanjani. Ngenxa yokuthi wena usumxinile ebese vele iyalahleka kulowo mqondo ukuthi ecabanga ukuthi uzoyithatha le mali engabe esatholi bese egcina esekugqoza esekususa kweduze kwakhe. So asiyijwayezeni futhi ungabaxini labantu basemzini ukungalilingi ubaxine, banikeze ithuba nesikhathi bazokwazi bephendule. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ngathi niyaphila nje. UFacebook ipage The Journey of Awakening ngicela ukuthi nili-follow nili-like nalapha ni-like. Uma ngabe kukhona okukhona nikushiye kuma-comment ngizofika ngikuthole khona mina bese ngikwazi ukuthi nginiphendula ngamunye ngamunye. Ngiyabonga.